Namhlanje bekuphekwa ngembuzo ukhomishana wamaphoyisa KwaZulu-Natal uJenene Nhlanhla Mkhwanazi khathi ethula ubufakazi uziphendulele kowabe engungqongqoshe wezokuvikela uNosiviwe Mapisa Nqakula. Khathi naye ethula ubufakazi uMapisa Nqakula wasola uMkhwanazi ngokwehluleka ukusiza izikhungo zokuphepha kwezwe kanye nongabibikho emhlanganweni emqoka ngesikhathi sezibhelu. uMkhwanazi utshele ikhomishana ukuthi akulona iqiniso lokhu okwashiwo uMapisa Nqakula. Ukhomishana uphinde wabuzwa nangezigameko ezenzeka ePhoenix nalapho kwabulawa khona abantu abangama-30. Uthe isigameko sasePhoenix sasehlukile kwezinye okubalwa kuzo nezivimbamgwaqo ezabekwa abathile emgwaqeni yakhona. Ebuzwa ngokuphalala kwegazi nanokuthi ingabe kumele yini ukhomishana athathelwe izinyathelo ngalokhu, uMkhwanazi uthe amaphoyisa awakwazi ukwethwesa amacala ngokushona kwabantu ePhoenix. Kepha-ke utshele ikhomishana ukuthi asemisiwe emsebenzini amaphoyisa amabili asolwa ngokusebenzisa izibhamu zombutho ukwenza ubugebengu ngesikhathi sezibhelu kanti uphenyo lusaqhubeka.